Yebo ngempela injalo indaba, yebo ngempela injalo indaba, yebo ngempela injalo indaba. Selidumele emansumpeni, lathi malidumele emansumpeni lidumela umthatha umuntu. Noma umbile kumbuza ukuthi ngabe ubani onebhadi noma onenhlanhla elithema liduma lamthatha lahamba naye, lamuka naye. Ngizonyakaza iSouth Africa yonke, ngizabathe ngiyathula ngizonyakaza lapha eAfrica yonkana, ngizabathe ngiyathula ngizongathi sekunyakaza umhlaba wonke jikelele. Igama uMr Friday wabantu bonke. Okay bafethu ngokukhulu ukuzithoba nangokukhulu ukujabula ake ngiqale nje ngokuqala ngiqale ngibingelele wonke umuntu bese kwesibili bafethu zinsizwa nezintombi ake ngixolise ngokuthi into yethu esinilethele yona la kwenkundla zokuxhumana ayibangisaba ilendlela obekufanele ibe yona. Siyafisa ukuthi ngelinye ilanga kugcina kube ukuthi yonke into eyenzekalayo yonke into esuke sinilethela yona niyakwazi ukuyibona kahle yenzeka. Right, yini leyo enizobe nibona yenzeka? Ngiyabona sebeqala ukudideka. Right bafethu njengamanje noma namhlanje ngicela ukunethulela uhlelo Izwi Lamaciko. Uhlelo Izwi Lamaciko ilapho khona sizobe sixoxa nabaculi noma namaciko ahlukahlukene. Ngabe ngumbhali, ngabe usonkondlo, ngabe umdwebi noma ngabe umculi, kodwa uma unesifiso sokuthi ukhulume nabantu, unesifiso sokuthi udlulise umyalezo othile kubalandeli bakho. So iyo ke lenkundla ilona ke lolu hlelo, uhlelo olushayelwa kamnandi bathu Mr Friday wabantu zinsizwa nezintokazi. Angethemba ukuthi sizaba right, sizaba ndawonye, sizaba sonke and into yethu nizayijabulela. Kulula kakhulu uma nawe ukuthi unesifiso sokuthi ukhulume into yakho nathi 0763733113 sikwenzele izinto zenzeke. Angithandi ukukhuluma kakhulu, ngiyathanda ukuthi singakhulumi, singani ngomlomo, sivele into yethu siyenze. Zinsizwa nezintokazi njengoba kusuku lokuqala Izwi Lamaciko inkundla siyovula kamnandi, siyovula bathi siyovula ngomgabateli owakabatela izinkundla zakabulawayo ugadlela udwala umpande. Yebo ngempela zinsizwa nezintombi uza ke sitshele ukuthi kahle kahle njengoba ethe ufuna ukukhuluma nabalandeli bakho, ufuna ukukhuluma nani, yini le ndaba akafuna ukuyikhuluma nani? Ngimdonsa kamnandi, ngimdonsa emoyeni. Wemvuka mkabatele sawubona ndoda madoda ngiyaphila mina wena njani mfowethu? Siyehla ya yo wabo so madoda sekuyosalo wadlimale golibo Siyehla thina ngibabulisa ukubingelela kakhulu kubathandi bomculo wonke jikelele. Ngeke ngithi bathandi bomculo bamaskandi mfowethu, bomculo wonke nje jikelele bafowethu. Right, Siyabonga kakhulu ukuthola leli thuba mfowethu. Yabonga. No, siyabonga kakhulu mfowethu ukuthi ubingelela kubona bonke abalandeli hayi kuphela bomculo kamaskandi. Ayizindaba ngiyithanda lo ndaba leyo. Right mfoka dladla, mfoka angani umfoka dladla mfowethu? Yebo hayi usewazi lo mfana dladla phansi emsiki emacini. Suka madoda siyakwamukela nathi kwizwi Lamaciko, siyakwamukela ngokukhulu ukujabula nangokukhulu ukuthokoza. Ngiyazi ukuthi umfethu sebevele bayibamba indaba, usuthe moqala wathi Siyehla siyemakhaya siyobabona sekuyosala wadla imali bavele babona njo ilensizwa nongakwazi ke namhlanje ngikujabulela ukuthi usiyakwazi ongakwazi usiyakwazi obekwazi uvele washaya izandla ngeza kuduma izandla kuduma ihlombe wemfoka dladla wezewazi. Awungitshele mina ngifuna ukwazi kahle ukuthi kahle ubani uzewazi? Uzewazi umfana waphansi le emsinga emachunweni. Suka madoda. Emhlathini wasesimumumu. Mfethu. Ekuvukeni emachunweni esimumumu lapho la ngidabuka khona. Ilapho dabuka khona mfethu, lapho khona ofunde khona inkani, lapho khona engathina okhulele khona endaweni engathini endaweni yasemsinga emachunweni angane mfethu usho kanjalo. Hayi kunjalo mntaba. Mfethu ngiyakuzwa mina lokho, ngiyakuzwa. Angifuni sijahe le ndaba, ngiyazi ukuthi ngifuna ukuyijaha kodwa angifuni sijahe. Kunento encane ofuna ukidlulisa kubantu, kodwa ukuze sifike lapho ngifisa ukwazi ukuthi ngiyazi bafisa ukwazi nabalaleli ukuthi ngempela kahle Mr Friday lo muntu osiphathele yona uyena uzewazi. Sezizwile ukuthi udabuka emsinga emachunwini, udabuka esigcemeni sasesimumumu, kodwa thina asimazi
sazi ukuthi uzewazi ubani wenzani lazo mfethu ubani uzewazi awukangiqedi mina ukangenelisi mfethu uzewazi umfana oyibhekela ingoma suka madoda ubendimeni nje la emculweni kaMaskandi right uyishaya ingoma ejabulisa abantu nephindi iduduze eyakhayo nje right uyishaya ingoma eyakhayo nje but hayi no kahle kwabaningi bisibacacelile uthema uqala ubingelela wathi angibingelele bonke abalandeli bami ngingabingeleli abathandi bomculo bangamaskandi kuphela so uzewazi umuntu oshaya ingoma kaMaskandi uthe ingoma enomnyalezo nengoma eqhuquzelayo right yebo wait awusho baba uqala nini nomculo kaMaskandi ngingathi nje kusukela ngo-2016 lapho la ngiqale khona nje ukudlala isiginci right owehlukene amaningi kakhulu ngabala khona amavulandlela right ngibale uSithembi right ngibale amaqhathanzipho ishumaningi kakhulu abafowethu angeke ngize ngibaqede baningi kakhulu ongabalekanga impela uyongixolela kakhulu so baningi kakhulu bese ngiyayizwa ngempela lo ndaba leyo baningi kakhulu nongabalekanga uzobe sazi noma kumele kwazi ukuthi ayingobe engabalekile ingenxa yokuthi baningi nawe uzobala okuyilabo ngempela abafike ekhanda lakho ngalesi sikhathi so ngoqala ngo2016 uqala ushaya isiginci awuqali ngokuthi uyocula angiqalanga ukukhipha iphimbo ngiqale ngakho nje ukudlala isiginci kubo ukuthi bengilekelela ke kwamanye amaqembu uthola ukuthi right iqembu ingeli kangu elinjengeqembu likaMenzi right bana la emjintini bengumuntu olekelela la kuma backings kakhulu so ngikho konke nje kwama backings ngoba even ibase bekade ngiyikhipha lapha ngiyathemba abantu bazomangala nje babengayizwa ibase lapha emculweni wami ukuthi kwenzakalani mina mfowethu sangididile awusho baba noma ungeke usabasho bonke mhlambe nje kafushane ukhuluma ngeqembu likaMenzi oke wasebenzisana nalo wabala wamaningi lamaqembu kodwa ke singene kuleli qembu likaMenzi noma ke ngithi lamaqembu sivele nje sigoqa yonke lamaqembu lawa obekuyiwona engathi nawe ubunengxenye obuyenza noma engathi bekuyiwona lamaqembu oke wasebenza nawo noma kuyiwona mhlambe othema uyiqala indlela yakho yasendimeni yomculo kaMaskandi uqala ngawo lamaqembu angasekhaya noma mhlamba kwezinye indawo awungicacisele lapha mfowethu ukuthi kahle lamaqembu lawa bekuwukuthi amaqembu vele angasekhaya okuwukuthi wona abesethe ukuba phambili kancane ngokomculo noma mhlamba amaqembu angakhona ngasendaweni okwabantu engene kanye nabendimeni ithini into yakhona abangasekhaya nangena kanye endimeni noma bese bephambili kwakho vele ngokomculo shuthi ngathi nje ibandla impela kade sisabalaza nalo kakhulu iqembu engathi beseliphambili iqembu lodelani iqembu likadelani bani udelani futhi besekunesikhathi baqala nje into okuthi ukurecorda kakhulu ngiyabazi labo bantu udelani noDonald udelani noDonald yes ngiyabona lelo qembu lelo mfethu nabo ngizwile ukuthi ngathi bakhiphile ngeke ngabona nje ezinye zenzizwe ngiyayi ngiyilandela no mfethu ngizwa kahle wemgabateli owagabatela izikhundla zakabulawayo yangane kunjalo ndoda yindaba ugabatela izikhundla zakabulawayo ungagabatela izikhundla zangakini emachumini emsinga wendoda nawe wafica isikhona indaba enkolo ngazi nokuthi uzoyithini bayifica isixoxo nje nawe so umfethu wangitshela ndoda indaba yethu nje sisayikhulumile wena ushaya umculo kaMaskandi kuphela ngingathi ngishaya umculo kaMaskandi kodwa akuyikho ukuthi kuMaskandi ilapho la ngigcina khona right makuthi kunendlela okufanele ngene ngayo umculo omunye thizeni ngiyakhona ukungena ukho umculo kahle hle ungawushadini kuona makufanele ngene awukho umculo ongawenzi even la mangakuthiwa uyaphakamisa omunye umuntu uthi no kahle ngidinga umuntu ozongishayela ichorus kwipiano ngishayela ichorus even igospel ngishayela ichorus kwi hip hop uchaza lokho yonke lo mculo awunankinga nayo
Akungadinga nje kunabalo sidala. Hayi wona ke mfowethu baye bethi into yokuqala ukuze wenze into oyenzayo okokuqala ukuthi ukholele kuwena okwesibili bese ukuthi ukuzethemba ngiyasithanda isibindo naso mfowethu. Nginesiqinisekiso sokuthi okay noma ake sidlule lapho mfowethu ake singenela ndoda amadoda mfowethu kafushana nje mfowethu ngikubuyisele emuva mhlambe kumbuzo engike ngakubuza wona mawungena emculweni ungena ithinto yakho ungena uyakhona ngokuthi uyabona ukuthi italent likhona noma ukuthi mhlambe unothando lwento oyenzayo mhlambe kunomuntu okuwukuthi bubukela kuyena ithinto yakho ayish angeke ngithi ngifakwe ngicabanga ukuthi lokho kokubili kuyizona izinto ezingifake zombili ngoba ngifike ngothando lomculo kubo ukuthi nokuthandayo bengulandela ngulalela amaqembu ahlukahlukene la umculo ebengithi lo ngiyawucwasa ukuthi ayisho lo ngokucula ubani right angulandeli kakhulu angibukeli kuona lo nje ngokucula ubani akekho nje umuntu engathi emculweni bekinokumcwasa ngalelo ndlela kodwa umculo nje wona into ebengiyilandela kakhulu so awunanti akekho umculo futhi onenkinga naye wena nje awucwasi lutho mfowethu ngizwa kahle baba umuntu umeshaya ingoma awumdlela imona uyamvuma nje izwe libuka emini bebade izolibuka bayazi abafowethu sinabo kulendini lalela bra wami ngiyazi ukuthi kunendaba enkulu indaba endofuna ukusitshela yona namhlanje kuizwi lamaciko okay bafowethu ake nginikhumbuze uhleli nozewazi njengoba umuzwa sikhuluma nje naye indaba enkulu khona kasilethela khona kunomyalezo ke akafuna ukudlulisa kunina okuyiwona engathi ubalekile okuyiwona omlethela igama Mr Friday wabantu mfowethu singakafiki kule ndaba enkulu ake ungitshele mfowethu mhlambe ake ngithi athini amaphupho akho noma izifiso zakho onazo ngaphakathi ngiyazi ukuthi unezifiso ngoba njengamanje lo sekhona nalo yakhona ngibona kusenebanga elide kakhulu right angazi noma ngiqinisile yini uzongitshela ke uma ukuthi wena usufikile vele labo ufisa ukuyakhona uzongitshela futhi noma ukuthi mhlambe ngishaye khona esikhonkosini so ngiyazi ukuthi unamaphupho athina amaphupho akho njengoba usendimene ezomculo mhlambe yibaphi isibonelo mhlambe imuphi umculi ongathanda ukuthi uthola feature naye mhlambe ilapho ongathanda ukuthi ulekelelwe khona ngifisa ukwazi mfowethu kafushane nje ndoda amadoda mangizalanga kuma featuring angikhethe ibala lamuntu impela wonke umculi ngiyafisa ukuthi umculi nje onaye osuke nayo lento ukuthi uyafisa ukuthi esebenze nozewazi right ubelekile noma imuphi nami futhi akekho umculi angathi mangabe ethi Zewazi ngifisa ukusebenza nawe kulonyaka noma kulesikhathi bese ngithi hayi angikhoni ngiyibeka ngaleyo ndlela nje bese ukuthi umbuzo wakho yenze yambili mhlambe kuye ngawulibala umbuzo wesibili no ngese mfowethu indaba yami ibibuza khona vele ukuthi imove umculo ongathanda ukuthi usebenze naye bese kwa ukuthi imibuzo yami yamningi njengoba usho ngase ngibuza ukuthi mhlambe ilaphi ofisa ukuthi wena nike umculo ongakafiki engithe uzongiphendula ukuthi mangithi awukakafiki lo ofisa ukufika khona uzothi yebo nomuntu ichama ukuthi ngiqinisile bese ngathi ke omunye umbuzo wami ngiyafisa ukuthi ukwazi ukuthi mhlambe wena ilaphi ngempela ofisa ukuthi udonswe khona uchathuliswe khona noma ulekelelwe khona kuningi kakhulu mntaka baba yabona ukukhulunywa ngokulekelelo kuningi kakhulu idinga kwabona even abeculi idinga abeculi idinga abahleli bemicimbi idinga abasakazi phakathi kube umculo wami awukhona uvuma ungena emsakazweni kanti futhi kubeni umsebenzi wami usezingeni akukho la kushoda khona kanti ithini right ekutheni kwi-support kakhulu kubalandeli bomculo wamaskandi i-support iyona nto engiyibonayo ukuthi yona ikhona kuyanginelisa lokho engikubonayo ukuthi cha kungaphezulu kuya ngokunyuka izinga akufani nanokube ngesikhathi ngisaqala kuya ngokunyuka izinga labalandeli kodwa nje engakhuthaza kubathandi bomculo wamaskandi ukuthi
beviwe nje umculo kaZewazi bewulalele kaningi la einkundleni zokuxhuma einkundleni lezi edayisa umculo. So emsakazweni ithini into yakhona indaba bengawamukeli? Ngabe nginamanga mangakuchazela ukuthi isizathu yini, akukho okungekho izingeni, akukho futhi engingakwenzile okufanele. Mfowethu engingakusho nokuthi angazi-ke imsakazo ukuthi kuyisima kanjani, nokuthi mhlambe imina engingenalwazi kungenzeka, kodwa nje engikwenzile ngicabanga ukuthi lokho kufanele ngikwenze. Ngoba ayibuyi impendulo ethi njengamanje uZewazi umculo okufanele ulungiselana la. Shuni nje ngathini kuhambisana nokuthi uma ungakaziwa ndawo, engingakusho ukuthi abasakazi siyacela ukuthi nabo noma umculo akaziwa ndawo, uma ngabe beza umsebenzi wakhe ukuthi usekuleli zinga abalidingayo, awuthathe bawufake emsakazweni udlalwe khona unjalo. Yebo ngempela mfowethu. Nje kubonakala ukuthi uhamba ngendlela eyiyona. Abawuthathe bawufake endaweni okufanele ungene khona ukuze kuphakama izinga lomculo noma muphi umculo. Hayi no, ngikuzwa kahle insizwa yakithi, ngikuzwa kahle mfowethu, ngikuzwa kahle Zewazi. Yebo ngempela umlaleli imbukeli usho kanjalo uZewazi mangimbuza ukuthi lapho mhlawumbe ungafanele lekelele khona uyisho indaba ukuthi kakhulukazi isupport akayidingayo, uyacela ukuthi inkundleni zokuxhumana ngempela kube ukuthi niyawuphusha umculo wakhe, kuzona nje zonke isemthethweni, niyazazika ngizonikhumbuza. Bese ke wacela nanokuthi ke bafowethu uyanicela bahleli bemcibi esazosishiyele ekugcineni ukuthi yena ubhukhwa kanjani, utholakala kanjani, uyacela ukuthi alekeleleke kuleyo ndawo ukuze mhlawumbe nalapho akasafuna ukuthi anyuse improvement yakhe akwazi ukuthi aqhubeke nomculo wakhe phela indaba injalo ngempela. Yebo mfowethu, lalela baba, kahle namhlanje ufuna ukuzositshela ukuthi ukhiphile noma wakhipha noma ithi into yakho mfowethu. Bayana nomsebenzi nje usekhona njengamanje mhla ka6 ngirize lokhu njani, ngirize EP enengoma ezu3 bese kuthi kulonyaka ozoqalwa right 2024 kukhona ingoma ezophuma lapho esizoba u7 zithayisela kuphezulu kwayo le EP kuze kwakheke i-album. So ngeze ngamanye amazwi okusho ukuthi le EP ephumile EP engathini oyithathe lapha kwi-album yakho wabe uthi asibe sindlalelo kwamanje ngoba kuyeza okuningi sizoyitika sizosutha kazi kumnandi yini mfowethu akosize phela lapha i-EP yakho zithini ngayo, sithini isihloko se-EP okusho ukuthi isihloko se-album kahle ngamanye amazwi itholakala okay ake sigcine ngale ukuthi itholakala kanjani. Ingoma oyikhiphile yakubalula ukuthi izintathu right, i-EP yakho engathini ezophuma ne-album ngonyaka ozayo sayiphelele zonke, ngazi ukuthi zingaki, kodwa ke sikhulume ngalezi eseyiphumileke zithini isihloko sazo mfowethu. Laphana uma uzosesha nje ubhala ukuthi Siyehla phela konke sona sihloko nje se-album yonke. Oh so right, phakathi ingoma ozoyithola phakathi uzothola ingoma ethi Siyehla okuhloko right, uphinde ingoma ethi baningi abangifuna right ileyo ngoma bese kuzoba ingoma ethi isitayela samabhinca lapho ngisebenze khona nosibonakaliso umpokazako kule ethi baningi abangifunayo ngixolise ngisebenze noSiphume lapho. Usibonakaliso akagcini ngokuthi laphana kulezi ngoma ebe kwi-featuring right, ama-backings wena muntu nje ovume zonke lezi ngoma lezo, ama-backings mozolalela into efanayo enziwe usibonakaliso akekho umuntu. But no, I know ngizwa kahle ndoda yamadoda njengoba kubalula ukuthi i-EP yakho iphume ngomhla ka6 okusho ukuthi ke vele ke mina sengike ngayizwa bengeke ngikuthathe ngikuvumela ukuthi uzohlala nathi noma uzoba nathi kwizwi lamaciko. Okay mfowethu, lalela baba, no ngizwa kahle mfowethu usebenze nosibonakaliso, wasebenza noSiphume and usibonakaliso ngingathini omunye udlala indima enkulu ngoba kuma backings uyena wethu kunjalo. No ndoda yamadoda, hayi mina ngingathini okuhle kodwa
emculweni, ngikufisela indlela ehlelekile, ngikufisela ukuthi ngempela sigcine ngelinye ilanga sikubona ku TV, ngelinye ilanga ugcine nawe usuyilabantu njengamanje sithi mhlambe eindimeni zomculo bakhulu. Mfowethu angazi ngingathini abantu sebezwile ukuthi uthi abaphuthume behambe bolalela umculo wakho omnandi kakhulu, istyle samabhinqa engazi ukuthi kazithola so style sinjani. Kodwa ngizwile kancane ithi hayi no sihlezi swina njalo kube ingoma lapha na ethi baningi abangifunayo, kube ingoma ethi ngikhumbuze baba, kube ingoma yesithathu Siyehla. No mfowethu mina ngingathini ngokwami iEP yakho ngiyithande kakhulu. Ave imnandi kakhulu, ave inamandla kakhulu, okumnandi nengikujabulelayo. Abanye baye bekhulume behluleke ukwenza, right? Ekuqaleni uthema usho wathi ngibhala umculo ogqugquzelayo, umculo engathini ovuselela nenethemba, right? Ngizama ukuthini kunale ngoma la yakho ethi Siyehla siyobabona emakhaya sekuyosala wadla imali. Le ngoma leya inamandla kakhulu mfowethu, yes. So ke mfowethu ngiyathemba ukuthi nabalaleli noma nomuntu olalele noma obukela njengamanje uyangithembisa ukuthi njengamanje uyogijima athi Zewazi Siyehla sizobe seyivela zonke ingoma. Uzokhumbula ukuthi ngonyaka ozayo kuzobe sekune album mfowethu. Baba asibonge ithuba mfowethu singaze le ndaba siyelule. Yabona ngithanda izikhulume kakhulu mfowethu, azivele sinqamule lapha. And then okunye ke mfowethu ake sithi uma kwenzeka kuba na something ofuna mhlawumbe ukuthi ikhulume nabantu noma nabalandeli bakho, sikhona, ungasabi ukusithinta. Hayi kuyazwakala kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ke nethuba engitholile, ngibonga kakhulu. Ngizocela ukushiya lapho ngitholakala khona. Hayi inkinga mfowethu shiya ndoda amadoda indaba. I-cellphone number yami lapho ungifonela khona uphinde WhatsApp u0725777045. Uphinde kube enye futhi u0764 okay 68 77 yeah. Ngicela uphinde uqala mfowethu Ncese. 07212 77045. Awukusho ukuthi even nomuntu mhlambe ofuna ukuthi no yazi ukuthi lensizwa ngiyuzwile ingoma yazo, ngizwile ingoma zakhe uMr Friday ubengaqamba manga ubekhuluma ngento okuyona, ngiyamdinga emcimbini wami. Okusho ukuthi iyona number futhi nakuma bookings akangakuthola khona. Engitholakala kiyo nje ngaso sonke isikhathi. Futhi izandla idlule ikhanda ndoda amadoda. Danko baba. Makuthula